Sanlonani, bengithi announce this song does not promote violence to women and children in any way. Yeah, siyabonga. Mamele nihleke. Mangabe ukwatila skis. Yeah, ucwela amasimba. I wish ungaye toilet ngaphuma ikaki. And I wish noma uyigcobisile roll on unuka ikhwapha. I wish noma ungathi uyaforce uzama nokumake up uphume kini uhamba uzubuye kungamne out ezokhamba. Bekuyiwish yami ukuphatha kahle uthola ikiss yami ngiphande ku-ocean egcwele inhlanzi ngathola ifish yami. Manje ngiwisha ngathi ungaba singile ukudlula ishimani. Ngiwisha ungabi attractive noma ungadoki isikete esifishane. I wish noma uthi ayiniki out ikushaya isandla. I wish noma ungathi uyorelax esaluni bakushaya impandla. Yeah, iglahle nale auto kade uyithanda for ukuthi awurelaxanga ubuye ushaya ichiscope ekhanda. Yeah, ngathi ngiyakushela wazenza umiss wathi wena shooting star so manje ngikubona ngenza iwish. I wish ujole nomlungu akulahle ngoba wazi isingisi. I wish ugoda ngawaphendula wakhama wish. Ngizobe nginamanga if I said I'm missing you. Lento enuka umlomo, that's why I was never kissing you. I wish ubhadala itrip unyaka wonke uthenga icostume. Uqala ama-period awusathi ungena e-swimming pool. I wish ukusho i-ID number yakho negama lonke. I wish ube nendoda ikuthanda ikushade bese nilamba nonke. Nihlale nomama ezala iveza ndlebe nabo mzala bonke. Lapha i-one bedroom single bed bese nilala nonke. I wish ube nenhlanhla idlozi lakho ligide strong. Uwini lotho but banika i-bank account number wrong. Vasilapho ugeza ngayo bekungesi yakho kuphela. Lethi brush yathengwa uwe beni-3 benishare. Bengakucheki mina uyazi bengikulanda kuphela. Bengakubheji mina uyazi ngishaya inkhawuza kuphela. Mangishayisa impintshi zami bo u-understand abo isigigi sami kusebenzisa ngifuna ukuchama kuphela. I wish ungashayiswa ikari usathi ucrossa israti ube nebhati uzala abantwana ababhaka abashimile bathanda idradi. Ngathi ungalala upakile bese kusasa uvuka ungena nduni. Ngathi bangathola uchita bakuhambise emabhunabhuna ngoJune. Ngathi ungatonta kushawa uthola umuntu onamatawa abomelela isikhathi eside buma retail hours. I'm bitter and ngisawa la emalangeni ngizothumela amakhekhe lakini engwabhekhe ngebaby powder. Ngathi ungaphuma amazinyo ngasakhona ukuhlafuna ukudla. Ngathi ungahlala ushayisa ikhona letafula. I wish uthole i-fake friend ezokwenza ngathi kuyakuphilela. I wish usathi ukhuluma isilungu ku-interview kuphuma ifinyela. I wish uthola ama-trash uhlala ufuna abantu ngathi uyathawutha. I wish uthathe i-selfie ihobo likhise usathi uyaphawutha. I wish ilife ingakunyisa gcine sophuza nembamba. I wish ungaba ngishisa lasesentini elehlanya. I wish iphele lobuhle ubona icrush yakho ihrunti ithi shokaw bemubi ngathi ufake ibaratafa ezokwenza kufake i-pumpgun. Nga-understandeki ukuthi uyi-out ugel uyileso ristabana bemnyama ubekodwa bemubi futhi mawuguga bakubhaca uthakathi bakushisa bakufaka itayera bakucima uthathwe i-ambulance endleleni ithole i-accident ivuthi ukhishwa nge-stretch bakubekele ku-pavement babebhizi bacima i-ambulance uthi usindile kanti fokol umphakathi bowuyilandela ube idlozi liqoshe ezulwini nosathana angakufateli uthi ubhokela bakubulele nakhona kungabhokeki cause ungwatsha ukukhoma and uyaphila ebhokisini. Lonke ikhaza lasemoshadi liphelele kuwe bowulifila ngomnqwabo wakho uze yonke into nethi kungamemezeki. Uthi unyakazisa ibhoksi simile akunyakazeki uphila inguna phakade bakufake 94 feet afike ethuneni every weekend ashaya ibhiyi usifilisi. Yazi uthando nonondinda kule insuku asihlangane enhlizweni yami ngizizwa ngathi ngishaya umphakathi. Wathi uyamthanda lolofa kanti umenza uchepisi ufana nomgogodliwe ufisha unama-feelings ibhadi leli ngifisa ulahlekelwe ingqondo usathi uzenza sexy velu shade nemfama. Damn ungalinga ukuzama ukubuya hlama njenge-sex eyidabana lifamba libuya nodaka. I wish ube yinkukhu ubona amakanda iphenti lingakulingani ufake i-under. I wish ungakhoni nokaka vele unyofe kakhulu kuse kubhamuka umkhaba. Akusiyimi ile demon elingenza so phela wena usishisa uyi-dinosaur. I wish ube iphela lakudala you-all croc ngathi ungafa ngishangane doramifa4. I wish yonke into owishayo ingafezeki and eviki ukuphelela ungakawutholi nomsebenzi bangakusheli ngisho nabomndeni bangakuvakasheli makushona indoda wonke umuntu abheme wena njengokheli. I wish uthandazela ukuthi uzokopa dakho blue ukufika usathana kujutha uqala ukubhema intashi negufu mawuphumelane negrant ulahle ibhasi nenyuka. Wish ubothoke igasi bakubize ngomfazi wengudu ungalifasi neduku ube useless bangakuphaki neduna nabaphansi bakuduba bakuphike badasazi lesidude cause bakugcina usalayitile
upakile usasefocus manje ubhastile undahlile ngathi ngavuka une-4-5 ngathi ungathula ikhole kufuna kwi-interview manje ngokushesha ujampa ucelebrate kuphela amanzi usathi uyageza uhamba ungagezanga etekisini bamangale nje usangena kwi-interview bakutheme bakubuza ama-question yesivenda. Sithandwa sami mina ngikufisela okuhle this time ngathi ungamitha ngama-triplets oyidudla this time sathi uyahave uphatha umhudo ne-69 same time umshayeli iphenhlelisa kudonse nejini yakho same time. I wish you never die fisa uphila uzubone ngathi ungaba ne-allergy e-makeup ukuba isibone ngathi ungashaya umntana kini ngesitini sathi uyacola bamshade bana-2 weeks baspin ngathi ngaphuma iphele endizayo ebhegini etekisini ngaphushota ngeshume nudrive ile ex-big deal ngathi ungazwana ne-boyfriend e-childish ikupropose kusasa ekuseni ithi iyadlala boyisi or uthole i-promotion ungakaholi bakudemote uthi uyaganga ubhema insango kanext bakufunza inyawo bawish usendele ubabakho ama-nudes nge-mistake uthi uyazicisha ungayindawo sekumele u-explain